ukugcina imizi yabantu. Kumnandi ukugcina imizi yabantu. Boss uyafona. Hello boss. Yebo. Kanti boss wena anti wangiqhasha ngakutshela ukuthi mina ngiyabhema ngiyaphuza. Anginaso isikhathi sokuthuna ngiye enkomeni mina ngiziye embuzini. Manje isikhathi sokuthi ngiyebhawa ngizosithatha ngami namaze ngiziye enkomeni ngiziye embuzini. Ngisebhawa mina sengisuke ebhawa sengiziye ekhaya boss. Inkomo zakho zidingela umuntu inkomo zakho ozozibheka. Mina anti wangiqhatshela ukubheka umuzi. Boss angithi. Ya. So ngithi ngikutshela okunye futhi ukudla kuphelile. Impuphu iphelile. Imbuzi iphelile leyana wanginikeza yona boss. So semfuna enye ukudla njengoba inyanga ngiphelile. Ngithengela okunye ukudla boss. Mina nginasikhathi sokuya embuzini nenkomeni. Utshwala ngizobuchiya nobani nje la boss sengisiyabhekisa ukudla kwakho kwenkomo le. Anginaso leso. Mina ngibheka umuzi ngithelelile ama-flowers. Ngacenta egumeni ku right ngathelela imbhida ngafeed inkukhu. Ayisenkomeni anginaso boss.